St. Mark chapter 1 beginning from verse 1. Ivangeli kaMarko isahluko singesokuqala sahla kwevangeli likaJesu Kristu indodana kaNkulunkulu njengokulotshwe kumprofethi u-Isaya ukuthi, bheka ngiyasithuma isithunywa sami phambi kwakho esiyakulungisa indlela yakho. Izwi lomemeza ehlane lithi, lungisani indlela yeNkosi, nenze imikhondo yayo iqonde. Kwavela uJohane ebhaphathiza ehlane, eshumayela umbhaphathizo wokuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono. Kwaphumela kuye izwe lonke laseJudiya nabo bonke abaseJerusalema. Babhaphathizwa nguye emfuleni iJordani, bevuma izono zabo. UJohane wayembethe yoboya bekamela, enoqhotho lwesikhumba okhalweni lwakhe, edla izinkumbi nezinyosi zasendle. Washumayela wathi, emva kwami kuyeza onamandla kunami, engingafanele kuba ngikhothame ngithukulule umchilo wezicathulo zakhe. Mina nginibhaphathize ngamanzi, kepha yena uza kunibhaphathiza ngoMoya oNgcwele. Kwathi ngaleyo mihla kwafika uJesu evela eNazaretha laseGalile, wabhaphathizwa nguJohane eJordani. Wanele ukukhuphuka emanzini, wabona izulu livuleka, nomoya ehlela phezu kwakhe njengejuba. Kwavela izwi ezulwini lithi, wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe. Masinyane umoya wayesemqhubela ehlane. Wayekhona ehlane izinsuku ezingama40 elingwa nguSathane. Wayendawonye nezilwane, izingilosi zamkhonza. Emva kokuboshwa kwaJohane, uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli likaNkulunkulu. Wathi, isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe ivangeli. Kwathi edlula ngaselwandle lwaseGalile, wabona oSimoni no-Andreya umfowabo kaSimoni bephonsa inetha elwandle, ngokuba babengabadobi. UJesu wayesethi kubo, ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Base bewashiya masinyane amanetha, bamlandela. Esaqhubekile ingcosana wabona uJakobe kaZebedewu noJohane umfowabo besemkhunjini, belungisa amanetha. Wababiza masinyane, base bemshiya uyise uZebedewu emkhunjini kanye nezisebenzi, bamlandela. Bangena eKhaphenawume. Kwathi masinyane ngeSabatha wangena esinagogeni wafundisa. Bamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba wafundisa njengonamandla, kunganjengababhali. Kwakukhona-ke esinagogeni umuntu onomoya ongcolileyo, wamemeza wathi, sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha? Uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu. UJesu wamkhuza wathi, thula, uphume kuye. Umoya ongcolileyo wamhlukumeza, wakhala ngezwi elikhulu, waphuma kuye. Bethuka bonke, babuzana bodwa bathi, kuyini lokhu? Yisifundiso esisha esinamandla, nawo moya abangcolileyo uyabayala, bamlalele. Udumo lwakhe lwaselwanda masinyane kuso sonke isifunda saseGalile. Sebephume esinagogeni bangena masinyane endlini kaSimoni no-Andreya benoJakobe noJohane. Umkhwekazi kaSimoni wayelele enomkhuhlane. Bashesha bamtshela ngaye. Waya kuye, wamlulamisa, embamba ngesandla. Umkhuhlane wamyeka, wabakhonza. Kwathi ukuba kuhlwe selishonile ilanga, baletha kuye bonke abagulayo nabakhwele ngamadimoni.
Umuzi wonke wawubuthene ngasemnyango, waphulukisa abaningi abaphethwe izifo ngezifo, wakhipha amadimoni amaningi. Wayengawavumeli amadimoni ukukhuluma ngokuba ayemazi. Ekuseni kusemnyama kakhulu, wavuka waphuma waya endaweni eyihlane wakhuleka khona. USimoni nababenaye bamlandela ngokuphuthuma. Sebemfumene bathi kuye, bonke bayakufuna. Wathi kubo, masiye kwezinye izindawo emzaneni eseduze ukuba ngishumayele nakhona, ngokuba ngiphumele khona lokho. Wahamba eshumayela emasinagogeni abo kulo lonke iGalile, ekhipha amadimoni. Kwafika kuye onochoko wamncenga eguqa ngamadolo, ethi kuye, uma uthanda ungangihlambulula. UJesu wamhawukela, welula isandla, wamphatha, wathi kuye, ngiyathanda, hlambuluka. Lwasuka masinyane uchoko kuye, wahlambuluka. Esemyalisisile washesha wamukisa, wathi kuye, bheka, ungasho lutho kumuntu, kepha hamba uzibonakalise kumpristi, unikele ngokuhlanjululwa kwakho lokho okwayalelwa nguMosi kube ubufakazi kubo. Kepha yena esephumile waqala ukuyandisa kakhulu nokuyidumisa le ndaba, ngangokuba uJesu wayengesenakungena emzini obala. Wayesehlala ngaphandle ezindaweni eziyihlane, beza kuye bevela nxazonke. Mark chapter 2 beginning from verse 1. Ivangelo kaMarko isahluko sesibili. Wabuye wangena eKhaphenawume emva kwezinsuku ezithile, kwezwakala ukuthi usendlini. Kwase kubuthana abaningi, akwabe kusabakho ndawo nangasemnyango. Wakhuluma izwi kubo, beza kuye bethwele umuntu ofe uhlangothi, ephethwe ngabantu 4. Bengenakusondela kuye ngenxa yesixuku, baqaqa uphahla lapho ekhona. Bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. UJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana, uthethelelwe izono zakho. Kepha kwakukhona ababhali abathile behlezi khona, bezindla ezinhliziyweni zabo ngokuthi, lo ukhulumelani kanje na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono, kungeyena uNkulunkulu yedwa na? UJesu ekwazi masinyane emoyeni wakhe ukuthi bazindla kanjalo phakathi kwabo, wathi kubo, nizindlelani ngalokhu ezinhliziyweni zenu na? Yikuphi okulula ukuthi kofe uhlangothi, uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi vuka uthathe uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, wathi kofe uhlangothi, ngithi kuwe, vuka, uthathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. Wayesevuka, wathatha masinyane uhlaka lwakhe, waphuma phambi kwabo bonke. Baze bamangala bonke, bamdumisa uNkulunkulu. Bathi, asizange sikubone okunje. Waphuma futhi waya ngaselwandle. Isixuku sonke sabantu seza kuye, wabafundisa. Wathi edlula, wambona uLevi ka-Alifewu ehlezi endaweni yokuthela. Wathi kuye, ngilandele. Wasuka-ke, wamlandela. Kwathi ehlezi ekudleni endlini yakhe, abathelisi abaningi nezoni bahlala noJesu nabafundi bakhe, ngokuba babe baningi bamlandela.
Khona ababhali babaFarisi bembona edla nezoni nabathelisi bathi kubafundi bakhe, "Yini ukuba adle nabathelisi nezoni na?" UJesu ekuzwa lokho wathi kubo, "Abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kangizelanga ukubiza abalungileyo, kodwa izoni." Abafundi bakaJohane nabaFarisi babezila ukudla, beza bathi kuye, "Yini ukuba abafundi bakaJohane nabafundi babaFarisi bazile ukudla, kodwa abafundi bakho bangazili na?" UJesu wathi kubo, "Abayeni bangazila yini umyeni esenabo na? Besenaye umyeni bengezile. Kodwa ziza kufika izinsuku lapho umyeni ezakususwa kubo, yikhona-ke bezakuzila ngalolo suku. Akakho othungela isiziba esingakashukeki engutsheni endala, funa okusha okubekelwayo kuklebhule kwendala, kwande ukuklebhuka. Futhi akakho othela iwayini elisha ezimvabeni ezindala, funa iwayini liqhumise izimvaba lichitheke iwayini, nezimvaba zonakale, kodwa iwayini elisha lithelwa ezimvabeni ezintsha." Kwathi edabula amasimu ngeSabatha, abafundi bakhe baqala ukukha izikhwebu behamba. Base bethi kuye abaFarisi, "Bheka, bakwenzelani ngeSabatha okungavunyelwe na?" Wathi kubo, "Anizange nifunde yini akwenzayo uDavide mhla eswele, elambile yena nababenaye, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu enkathini ka-Abhiyathara umphristi omkhulu, wadla izinkwa zokubukwa ezingavunyelwe ukudliwa muntu ngabaphristi bodwa, wanika nababenaye na?" Wayesethi kubo, "ISabatha lenzelwa umuntu, umuntu akenzelwanga iSabatha. Ngokuba iNdodana yomuntu iyinkosi neyeSabatha." And Mark chapter 3 beginning from verse 1. Ivangeli ngokaMarko isahluko ngesesithathu. Khona wabuye wangena esinagogini. Kwakukhona lapho umuntu onesandla esishwabeneyo. Bamqaphela ukuba uza kumphilisa yini ngeSabatha, ukuze bambeke icala. Wathi kumuntu onesandla esishwabeneyo, "Sukuma, ume phakathi." Wayesethi kubo, "Kuvunyelwe ngeSabatha ukwenza okuhle noma okubi yini, ukusindisa umuntu noma ukumbulala na?" Kepha bathula. Waqalaza ebabuza ngokuthukuthela edabukile ngobulukhuni benhliziyo yabo. Wayesethi kulowo muntu, "Yelula isandla." Waselula, saphiliswa isandla sakhe. AbaFarisi base bephuma masinyane becebisana ngaye nabakaHerodi ukuthi bangambhubhisa kanjani. UJesu wasuka kanye nabafundi bakhe waya ngaselwandle. Isixuku esikhulu samlandela sivela eGalile naseJudiya, naseJerusalema, nase-Idumiya, nangaphesheya kweJordani, nangaseThire naseSidoni. Isixuku esikhulu sesizwile konke akwenzayo seza kuye. Wayeseyala abafundi bakhe ukuba isikebhe simlindele ngenxa yesixuku sabantu, ukuze bangamcindezeli, ngokuba wayephulukisa abaningi, kwaze kwathi bonke abanezifo bawela phezu kwakhe ukuba bamnamathe. Nawo omoya abangcolileyo bathi ukuba bambone, bawa phansi phambi kwakhe, bamemeza bathi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu." Wabayalisisa ukuba bangamzwakalisa. Wayesenyukele entabeni wabizela kuye
ababefuna yena beza kuye, wamisa abayi12 ukuba babe naye nokuba abathume baye kushumayela. Babenamandla okukhipha amadimoni. Wayesemisa laba abayi12, uSimoni wamqamba igama lokuthi uPetro, noJakobe kaZebediya, noJohane umfowabo kaJakobe, laba wabaqamba igama lokuthi oBowanagesi, okungukuthi amadodana okuduma, no-Andreya, noFiliphu, noBhatholomewu, noMathewu, noTomasi, noJakobe ka-Alifewu, noThadewu, noSimoni umkhanani, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Wayesefika ekhaya, isixuku sabuthana futhi, ababe besaba nethuba lokudla nasinkwa. Abakubo sebekuzwile baphuma ukuyombamba, nokuba bathi uyahlanya. Nababhali abehla bevela eJerusalema bathi unoBelizebhuli, ukhipha amadimoni ngombuso wamadimoni. Wayesebabiza wakhuluma kubo ngemifanekiso, ethi, uSathane angakhipha kanjani uSathane na? Uma mbuso wahlukene wodwa, lowo mbuso ungeme. Nendlu uma yahlukene yodwa, leyo ndlu ayizukuma. NoSathane uma ezivukela yena ahlukane, akanakuma, kepha uyaphela. Yebo, akakho ongangena endlini yesiqhwaga aphange impahla yaso uma engabophi kuqala isiqhwaga, andukuba aphange indlu yaso. Ngiqinisile ngithi kini, abantwana babantu bayakuthethelelwa izono zonke nokuhlambalaza noma kungakanani abangahlambalaza ngakho. Kepha lowo ohlambalaza umoya ongcwele kanakuthethelelwa naphakade, kodwa unecala lesono esingapheliyo, ngokuba bathi unomoya ongcolileyo. Kwase kufika unina nabafowabo bema ngaphandle bethumela kuye bembiza. Isixuku sabantu sasimphahlile, bathi kuye, bheka, unyoko nabafowenu nodadewenu bangaphandle bekufuna. Waphendula wathi, ngubani umame nabafowethu na? Waqalaza ebuka ababehlezi bemphahlile, wathi, bhekani, nango umame nabafowethu. Ngokuba owenza intando kaNkulunkulu kuyena ongumfowethu nodadewethu nomame.